Amalungu e-EFF angaphezu kwezinkulungwane ezintathu namakhulu amahlanu agcwalise ihholo lenyuvesi yase-Free State i-Human eBlomfontein. Inhloso yabo bewukuqoka ubuholi obusha beqembu kanye nokuhlaziya isimo seqembu selokhu lasungulwa ezinyangeni eziwu-16 ezedlule. Umholi waleli qembu UJulius Malema ulitshele ezikabhoqo iqembu elibusayo etshela abalandeli bakhe ukuthi i-ANC seyakhohlwa ngezidingo zabantu abahluphekayo kulelizwe. We are in a crisis of leadership that is failing to take simple and logical decisions because the status quo compromises their personal benefits. Kokubonwa njengesimemo sokuhlanganyela nenyunyana yabasebenzi bokusansimbi iNUMSA, uMalema unxuse ukuthi kube nobumbano phakathi kwezinhlangano ezizwelana nabantulayo nezifuna kwethulwe uhlelo lombuso we-socialism kuleli. The EFF does not discount the fact that in the class struggle we need absolute unity of all progressive working class forces. We need to unite all the progressive forces, and such unity should be on the basis of political socialist program. Kukho konke lokhu kuhlabelela nokuhalalisa abebekwenza, uMalema uphinde wexwayisa ngokuthi ayikho indawo yongomo yayona eqenjini. Now it is for the organization to act on ill-discipline and disruptive behavior. Anarchy, as the highest form of lawlessness, will never be tolerated in the EFF. Le ngqungquthela manje isisalelwe izinsuku ezimbili ukuthi iqoke ubuholi obuzoqinisekisa ukuphenjwa kwamagatsha eqembu ezweni lonkana. Kanti-ke njengoba ukhetho lohulumeni basekhaya selusemnyango ngonyaka ka-2016, leli qembu libhekene nomsebenzi omkhulu wokuzikhulisa nokuhlondlobala. Nginguthulasizwe Semelane, eBlomfontein.